umndeni kahle kahle wona uyifake kakhulu okudlula abantu abathola emgaqweni. Abantu abathola emgaqweni ngibona abaphenduka ababe umndeni bakunikeze lothando leli oludeservayo noma lothando lolu ongakazi wena waluthola empilweni. Umndeni ayike. It's the Blaqlife TV. Ngibingelele nonke ababukeli beBlaqlife TV kamlama nginguStufuzaarh ngamandla ezulu nguyenkombosa vukazi umvuleni intokazi yazalwa mamkhize namhlanje ke sinoFikile Mlomo ozokasichazela kabanzi ngempilo yakhe. Sawubona Sithanda sami, right? Ngiright nokunjani? Uyabona ukuthi right. Ngiright kakhulu. Hot, yababa. Thank you so much. Now avumuhle. Ngiyabonga babe. Imake ukukhumbuza nje abaleleli ukuthi ubani uFikile Mlomo kahle kahle. uFikile Mlomo mangiyiqoqa into yakhe ngiyisummarize nje ngiyiqoqa ngifuna ukunkanta. Yazi yapha abacube gospel bethanda ukunkanta bajwayele ukushumayela. uFikile Mlomo intombazane ekhulele elindelani. KwaNdlanzi. Yakhula nje ihluphekela abanje ikhulele emjondolo ihluphekiswa ugogo, umkhulu, uma nomalume. Yes. So nje yakhula nje yazo zonke ingane yafunda ezikoleni iculile ifunda. So nje intombazane simple kanjalo. Ucula gospel, right? uFikile Mlomo ucula gospel and iseloku aba khona ucula gospel. Why ungakhetha ukucula gospel kuma genres wonke? Awumbinela? Why ungakhetha ukucula gospel? Why ngakhetha ukucula gospel? Yes. Kuma genres wonke. Yes. Okay. Ingoba ngazalwa vele ngembethe yona. Oh, okay. So okunye sekungaba nje ibonus engakucula but mina ngazalwa ngembethe gospel. Uqale nokucula? Jesus. Hey. Jesus. Okay, ngangineminyaka ewu7. 7. Ngiqala ukurealize noma ukubona ukuthi kahle kahle uFikile uyakwazi ukucula. Ngangineminyaka ewu7. Ngangicula esikoleni, ngicula emakhwayeni, ngicula emingcwabeni, ngicula emaphathini, yebo into kanjalo. So ngangifunda uqala kwami ukufunda, ngaqala ukufunda ehalalisa eNtuzuma. Okay. Ila ngacula ngasiwinisa ke leso sikole ama trophy agcole lapha. Ulead. Ngilida ngimubi njani? Inhlupheko ithi ngila. Hawu Nkosi yami. Ithi ngila inhlupheko kodwa siswami into engizokutshela yona ukuthi uNkulunkulu wangibusisa ngokuthi as much as izimo zazikhona empilweni engangibhekene nazo ngenxa yepoverty but lezo zimo azingenzanga ngalahlekelwa ubufikile ubumina. Yes. As much bengijajile ngenhlupheko yami abantu bangibiza ngamagama. Yes. Angibanga nandaba njengoba namanje basaqhubeka basangijaja futhi I still ngisasho namanje ngisabatshela I don't care anymore. They can judge me until they die. Ngisazoqhubeka ngibe loFikile nguye. So ibinjani impilo yakho sakhula? Usase umntwana nje. Very sad. Saqala ukusuka. Very sad. What was happening? Yabo nje ngithe qaleni uFikile intombazane yakhula kwipoverty. Mina ngikhule nginganayo ubaba benginganayo umuntu engithi ngikwazi ukuphamisa ifoni ngithi ngicela ngenzele ukuthi yizwa lonto. Yes. So ngaleyo ndlela abantu noma iyouth yase South Africa ngihlezi ngicazela ukuthi ezinye zezinto engazenza empilweni ngazenza ngoba ngizama impilo. So ukuzama impilo kwami kwangithatha kwaze kwangifikisa la ekuthenini ngibe uFikile Mlomo lo enguyena. Emaphutheni nasekubeni right kodwa khona izinto engazenza ezayiphoqa ukuthi ngizenze because ngabe uyayisola ngazo lezi zinto lezo? Angiyisoli nakancane. Angiyisoli nakancane ngoba ngibulalanga umuntu. Angikhipha ngasiso. Umntwana wami washona ngamthola washona wangcwatshwa kwaba nomncwabo omkhulu. Kahle kahle mina uba celebrity ngaqala ngimncane. Ngaduma ngimncane mina elindelani ngasekhaya. Kuthiwa la ile1000 mangidlula na ile1000 ebulalo lingane yayo umfana. Yabo mangineskandale lokushini. Yes. Kangile 1000 yayinjalo ke mina kuthiwa iskandale mangidlula. Umfana ubulela ingane. Umntwana wami uqala unokwanda wabulawa ubaba wakhe. Wabulawa ubaba wakhe? Wabulawa ubaba wakhe. Yes. What do you mean wabulawa ubaba wakhe? God. Wabulawa ubaba wakhe. Mina I dated this guy ngisamncane.
because of indlala yasekhaya. Yes. Ngagcina ngiba sothandweni ngenxa yendlala, hayi ngenxa yothando. Remember I was 16 years. So ubangena ku relationship ngoba ngenxa yephanga. Oh, okay. Yabona u-one room wasekhaya wawudaka ne. Kwakuhlushwa ngalendlela ukuthi kwaloya mfana kwaku4 room. Ngangibona ngathi kubo i-suburb noma mansion. Ngalesa sikhathi. Yes. So ngamdate this guy. Kanti lo mfana lona ukuma drugs. Ngaqala lapho mina ukuhlukumezeka, ngaze gcina ngena kuyidakamizwa, ngaphuza utshwala, ngenzani. Lo mfana engitrapa ukuthi siyasabona kwi Daily Sun bechaza istory sokuthi uthe love doesn't excite you anymore. Ngabe ikhona indoko mfethu angifuni udlala ngawe. Uthando mina ngiyalizonda kahle. Yabo ukube ngumculo we-R&B. Ngabe ngiyayisho lonto ngithi manje ngazi ngayibeka kanjani ngokwendlela yegospel. Uthando ngiyalizonda mina seswami. Kusuka ngoba ukukhula kaFikile Mlomo noma Blaqlife kaFikile Mlomo mina ngamtholi umuntu noma ngaze ngimthole umuntu ozoba ilento engiyifisayo engicabanga ukuthi ngangijabulisa emhlabeni noma engangenza ngiyibone ukuthi nami ngumuntu. You know, so ngahlukumeza ngithi umfana wabulala ingane yangcwatsha ingane kwadlula lapho. Bawunemnyaka lapho? I was 16. Oh, okay. Yes. Bawusuhlala naye? Uyayazi nje inhlupheko. Ikwenza uyithola uyokotiza la ngafanele ukotiza khona. Ngadlula lapho ngaphinda lo ngizama i-relationship ngizama ngiphinde ngithola wrong njalo. So ngagcina manje sengifile lento ukuthi yazini. uNkulunkulu ngicela ukusebenza ngicule ngikwazi ukuzondla ngondla ingane yami nomndeni wami ngibe nemali ngibe right ngiphinde ngithenge into engifuna ukuyithenga ngibe right ngase ngiyisusa iphupho ngalisusa iphupho lokushada ekhanda lami noma iphupho lokuthi ngelinanga ngiyithole ngumakoti because mina nothanda ngathi asilokunje qhelelene hayi ngathi asiklikhe ba. So manje akekho umuntu othi nje lo ngibambelele kuyena ngibhekile emshadweni naye uyaziphilela nje ukhona mfethu yazi ngizotshela iqiniso ukhona engifisayo yes ukuthi kugcine kunjalo but yena mawubhekile ukhona yena lapho is angikho enhlizweni yakhe futhi angikho engqondweni yakhe uyena ozaziyo ukuthi lo Fikile Mlomo kade wayilokho limali nje yena ufisani ngaye so ngeke ngikwazi futhi ukumdirect ngeke ngimdrive akayona imoto umuntu so as much as uthando ngilizonda but ngisanaso ispace sokuthi ngimnike ithuba aveze ukuthi la manxeba kaFikile Mlomo uzowapholisa noma uzo-add amanye yes ngisho okay kodwa wena usangamnikeza ithuba. Yes, I can say so. Sangamnikeza ithuba bese kuba kusekuthenini ke ekumnikeni kwami ithuba yena wenza njani. Yes. U-add lamanxeba nokupholisa lezi ilonda. You understand? Yes. I know what I want from a man. I know futhi what I don't want from a man. So ngingasho ukuthi uNkulunkulu mesefuna kuzokwenzeka. But uNkulunkulu mengakafuni. Phela Stufuzaarh ngesishade sonke lemhlabeni. Yes. Ngeke singacula sonke kodwa ngesishade sonke. Kunokwenzeka ukuthi kwelinye side mhlawumbe umshado very it's not my gift. Yes. Mina nje ngaphi ukuthi ngibe intombazane eyiphantelayo, igcinayo, ezenzelayo yonke into. Mina nje ngingabi nomuntu ozothi ngiyakwenzela ukuthi ngiyakwenzela ibirthday yakho sana sami ngikwenza ukuthekela ikheke ukuthekela imoto ukuthekela umuzi yabo mhlawumbe ngila bantombazane adalwa abantu besilisa ngaphakathi kodwa ngaphandle ngaba umuntu osifazane mina ngikusho ukuthi ngilento bazongifaka bazothi insika wejob kodwa ngithetha hayibe njalo. Okay, going back to music, wasizobani ukuthi ubelele izinga lelo okulona manje ubani oye wafaka isandla? Angifuni uqamba manga ngiphike noma ngibalekela iqiniso ne. Asazwani manje but wangisiza. Ubani?
Angithandi ukumention amagama abantu ngoba la it's about uFikile Mlomo. Ngizopromote uFikile Mlomo la. Angizile kuzopromote igama lomunye umuntu. Yes. Nayo ayisholo ngesikhathi sakhe ukuthi yena wabuild abani. Yes. Yeah, but ukhona umuntu wangisiza. Okay. Ngize ngidume. Ngibe njani. Ungambonga njengamanje noma uright nje la ukhona. Athi ngibo. What do you mean it's ngbo? Okay, yes. Angikho sure ukuthi ngambonga yini. Mhlambe ngambonga kodwa futhi mhlambe ngeke ngimbonga. Okay. Yazi ngobani? Ngiyangobani? Isahlukumezana kakhulu mina. Nayi. Hayi isahlukumezana mono. Kabi. Nzima. So, angikho sure ukuthi ngingambonga. Yes. Noma ngeke ngimbonge. Mhlambe even ithiwa kafika ngempilweni yami. Ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuthi angibeke kule position engikuyona. Ngangivele ngizofika. Kwakuzokwenzeka kwenzeke ngomunye umuntu not ngayi. But yena kwaba uyena umuntu okhonjwayo uNkulunkulu ukuthi kube uyena owenza uFikile Mlomo, uphilile uFikile Mlomo sazadume emhlabeni eSouth Africa yokaze benjani. But angikho sure ukuthi singabongana mina naye ngoba hayi sahlumezana kakhulu nalapho uthi. All right, mangaka ama-album now? Awu 5. 5? Awu 5 njengamanje ngibusy ngiyi6. But ngisengicabanga ukuthi ngenze live. So, ekubhaleni ingoma ezintsha eziphilisana nemiphefumulo yabantu, ubani okusizayo? Uyazibhalela wena noma uyabhalelwa? If uthi uyazibhalela wena, kufika kanjani kuwena? Kufika njengephupho o uvela ucabange nje ukuthi nayi ingoma engifuna ukuyikhipha manje? Kwenzakalani kahle ngokukhipha kwakhe ingoma entsha? Wazwa deep umbuzo wakho kodwa ngizowuphendula. Ngoba emakhaya bangilinde ukuthi bafuna ukwazi. Yes. Cela ukubabuka. Ngibatshela iqiniso namhlanje ngoFikile Mlomo. Lela bangalazi. Yes. Inzima le. Ngeke. Angayibe ngalendlela. Ngoba bazongijaja, ngiyabazi they are good to judge. Okay. Mina ngibhala ngobuhlungu bami. Ubusuke benza ngaleso sikhathi. Okay. Mina ingoma zami it's about my life. Kusuke eqaleni. Ngiyabonga mama. Yes. Ngangigeza isidumbu sika my emotional that day. Kufika leyo ngoma. Ngiyakubonga mama wami. Ngothando lakho ongiphe lona. Noma zazi khona iyona ingoma uFikile Mlomo aduma ngayo efika ku music industry. Leyo ngoma yafika ngise emotional kwamashu kaK. Ugeza uma ebekuthayela nje so into etha injalo. Yafika leyo ngoma leyo ngaleso sikhathi ngangibhekile. Ngangalele, ngangaphuphi. Kwaba ngathi khona umuntu oculayo nje endlebeni yami ngimgeza ngisamgeza. Ngiyayilalela lento iyacula iyasho endlebeni yami. Kwaba ilanga kwafika ngalo le ngoma ethi ngiyabonga mama. And then there is noma kunje. Noma kunje hayi bese zingibuyela ke empilweni sisi. Hayi bese ngishaya. Nakhona futhi yafika kuwena leyo ngoma leyo. Mina ngiyizinto ithi yazi yabhlungu impilo yami. What was happening kahle? Mfethu yonke into ngayicabanga ebhlungu. I can't even mention ngoba sengayicula kakhulu lezi zinto ngiyikhuluma. Kodwa nje yonke into ngayicabanga ebhlungu. Yabona kuyabona ukuthi ubamba lokho phunyuke ngala. Uthi ubamba la phunyuke ngala. Ngagcina nje ngiyinto engayazi ukuthi ngayibiza ngani. Wawukusiphi isimo the time kade zifika lezi ingoma emqondweni wakho uzuziphimisa? Ngangipain. Ngangipain ngalendlela yokuthi mangipain mina I write. Uphuma nengoma. Yes. Mina ngumuntu yazo njani? Khona iside abangalazi abantu base South Africa ngoFikile Mlomo. Bakhuluma into abayithanda afile isidaba afile ntontontonton. Yazi mina njani? Sisezana lapha. Siyeza lapha. Mina nginothando olungaka oluyigaxa amabhakede. Yazi why nginothando ngoba mina ngilitholanga. Okay. So I love to laugh. Because nginalo inkinga bengishoda ngalo.
ezinye zeyingoma mina mangibhala beyiqhamuke nalapho ekutheni inkosi ubushoda ngala kuma parents or kuma relationship yonke indawo ngayicabanga. Okay, shuthi ufuna ungitshela kahle kahle ukuthi awukazi nje uzothokoza empilweni yakho ngokuthanda ebazalini naku relationship obuba ku. Okay, ngicela I relationship nje singayibali nokuyibala bifana into engeke ishonile isidumbu ispoke. Asikhulumeni ngefamily. Yes. Ifamily yami uma wami ungithandile, gogo wami ungithandile, umkhulu wami ungithandile, nozisibamba ngithandile. Yes. But ifamily yami inkulu ne extended family. Yes. Khona bangangithandi kuyona. Bangithanda akhona bangithanda manginemali, manganamali abangithandi. Mangishayile impilo abangithandi. They are not there for me. Mangabe khona something they are there for me. So ifamily ayazi mfethu. Yes. Ayikho ifamily ngena inkinga zayo. So efamilini ngababala, bayabalwa abantu abangithandayo noma bangithandile. So ama relationship Nkosi yami ngithe ngicela zibe singadlali nokudlalela ngalapho Nkosi yami ngoba khona lesi sisho lesi sethi igazi liuqinsi namanzi but sebeyakushintsha manje bathi amanzi awuqinsi kunegazi. Ngabe uyakuvumela lokho? Ngezinye indlela lenkulumo yakho ithi umndeni ubaluleke kakhulu okudlula babethi umndeni ubaluleke kakhulu okudlula abangani noma abantu nje mina ngiyaphika. Mina ngiyaphika. Okusho ukuthi uthi ngithi mina amanzi awuqinsi kunegazi. Ukuthi leto yakho isho ngiunderstand ngoba ngiyazi kodwa athi ngitshela iqiniso ke mina ngendlela engiyibeka ngayo noma engitranslate ngayo uFikile Mlomo. Mina ngiyaphika. Umndeni most of the time iwona uyifake. Okudlula abantu abamitha ngendlela. Yabona mina mangihamba ngiqala empilweni yami ngeGoli, ngiyohlala eGoli. Wathi ugogo wami, mntanami, osisi uzobathola emgaqweni. Yes, bathi umfweni vele umthole ekhambeni. Uzobathola emgaqweni. Ngayibamba lonto ayifaka la ekhanda. And athe amanye amalunga omndeni wami esengijikela ngingenzanga lutho sebengibeka amabala sebengibeka izici bengigxeka bengibiza so mina I still believe ukuthi umndeni kahle kahle wona uyifake kakhulu okudlula abantu abasola emgaqweni. Abantu abasola emgaqweni ngibona abaphenduka ababe umndeni bakunikeze lothando leli olideservayo noma lothando lolu ongakazi wena walithola empilweni. Umndeni ayike akuchazeli bayalo. Ngicela ngichazele ngengoma ethi inkonzo yokwehla. Bekwenzakalani ubhala? Ngamela abantu ngangenalutho abangihlupheka ngoba ekhaya kwafika ingoma ethi ingoma athi Nkosi ngicela ungisize ngisho athi uNkulunkulu usengibekaphi noma ungiphani kodwa ngicela ukuthi kule inkonzo yokwehla ngehla ehlela abantu hleli abantu baNkulunkulu hleli noNkulunkulu uqobo noma ngathiwa ngiba nani emhlabeni ngicela ungisize ngihlale ngihamba so noma ngathiwa ngiba ibillionaire ngivuke sengiyibillionaire noma ngiba multi-millionaire ntontonto but ngicela uNkulunkulu angisize angenze akuphe inkonzo angiphe inkonzo yokwehla mfethu ngoba engibabonile mina abantu abangcono bephakamela abantu abangenalutho. Ngelinye ilanga uyakwazi ukuthi wena uma umuntu wasemhlabeni uphakamela uFikile ngoba wena unotho namhlanje. Uma uvuka ekuseni sovuka senalutho sekufikile onotho. Uyabona lento abathi enelithatho semsamo limphose limbeke lithatho semsamo limphose eminyango thatho semnyango limphose esisamo impilo lemhlaba lo impilo iyashintsha umuntu uyahlonishwa nomhlaba uyahlonishwa ngoba ikusasa awulazi ekuphathele. Ingakho ngabhala inkonzo ekuthobeka ngambona futhi omunye wabantu engibaziyo ephakamela omunye usisi ngihamba naye e-restaurant. Okay, so yini enye ekumele abalandeli bakho bayilindele kuwena emva kwengoma esuyikhipile? Okay, into yokuqala iyodwa engicela abalandeli baFikile Mlomo nabathandi baFikile Mlomo bayenze. Yes. Khona konke ugxekwa lokushiwoyo ngoFikile Mlomo. If you love umuntu umthanda namaphutha akhe. Yes. Cela bangimukele the way ngiyona. If bayangithanda. If abangithandi bangiyeke. Abenze one thing. Ngobani na into engenza ngisho njalo. Yabona ukuhamba angikho perfect. Yes. Ngomuntu. Washo uthi nazo ukuthi nami namaphutha ami nami
khona ingoma enginani ithi ithini konje le ngoma na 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 ningangehluleli nami kumuntu futhi kyahluleka ngicela uxolo kumuntu nami ngamaphutha ami ngicela bangithande namaphutha ami babengithanda nami ngizozama ukulungisa la ngilungisa khona kodwa laqhuzuke yakhona ngizoqhuzuka vele ngoba nami ngumuntu ngizahamba emhlabeni wokona futhi ngisasenyameni sicela amakhono engikwenzile bangixolile ngoba inkonzo yokuthobeka nkosami yona ngaphathiswa ngiyakwazi ukwehla ngiyakwazi ukuxolisa bese beyangithanda ke nje ngothando lukaLove bangisupport. So umuntu omncane ekhaya osafunda isikolo wathi ngelinye ilanga ngiyafisa nami ukusebenza noSifikile Mlomo ungathini kuyena lo muntu? Yeah, umbuzo wakho nzima kodwa ngizoza ngokuqonda. What I can say umuntu omncane osafunda isikolo oyibona efisa ukusebenza ngawo nje Sifikile Mlomo. Yes. Okay, ngicela ukukhuluma ngentombazane la hayi umfana. Umfana ngiyombona ngelinye kodwa ngicela uqonde intombazane. Yes. Amaphutha engawenza mina ngiyafisa ukuthi bangawenzi ukubona because mina khona izinto engazenza empilweni ngisho ngitshelile abakwi relationship ngisamncane ngenxa yendlala so bona banethuba mina anganayo umuntu oyengangifundisa ngima university phathi ngafuna bizayo njengabo ngirequest yonke lento siyasithusa thina emva kwama conflicts mina akho la ngivula ngifudumeza Nkosi yami Sibese Brown ngiyafisa ukuthi at least kodwa mina uNkulunkulu la abe muhle khona esayidini lami ukuthi leyo nhluphe ukwazi ukungidonsa kuyona abafundi abaqinise emfundweni. Okay. So ungathini ukuzibongela kubantu abakuthandayo abakusupportayo abathanda umculo wakho abadownloadayo ungathini kubona? Ngingathi kubona nonke lapha emakhaya kuphi online njani othanda nje uFikile Mlomo. Ngiyanithanda bafethu and ngiyafisa ukuthi loluthando engithanda ngalo ningiphe lona Becky ebese ngiyaqhubeka ningisupporte singalahlani ngisho kanjalo yabo singalahlani because lento uNkulunkulu anginikeze yona I'm proud of myself mina ziningi izimo engidlule kuzona engiyinqobile so angikho shy ngokuba uFikile Mlomo imlilo engidlule kuyona yangishisa ngibelieve ukuthi bekumele bekumele ngishise lezingoma yaFikile Mlomo ethi kwakumele ngihlushwe ukuze ngazi izimiso zakho Jehova. So that means le period ayijazi isifundo nesifundo sine period yasi class. Yes. Makufunda iAfrikaans noma kuthiwa ibhlungu kangana na uyifunda sonke sasingifunda iAfrikaans kodwa uyahlala eclassini uyifunde ngoba kumele ibe khona ezifundweni zakho. That means nalama pains nalama experiences where I went through so kwakumele and uyamukela ngiyamukela angimgxeki uNkulunkulu ngiyabona ukuthi khona la ama bridge ayengolisa kuona ukuze ngifinyelele kule level engikuyona manje ngikubonga uNkulunkulu ukuthi kukhona konke sekwenzeke konke isho njalo ingoma ithi sekwenzeke konke ngadlula uNkulunkulu wangikhipha ngaphinda ngaba iloFikile lo enguyena namhlanje ocelebrate cabanga intandane eyakholiswa mama ne-HIV wayigulela Nkosi ne-HIV engalutho emphakathini ibuka intandane namhlanje yona endingalelwa ured carpet mayiqhamuka ngokucula kuphela. So for bookings utholakala kanjani uFikile Mlomo? Jesus yabona ke manje ngifaka ekhoneni ngaba lamandla ngiyazula ngekhanda. Okay, so Twitter, Instagram, WhatsApp utholakala kanjani? Sizobhala la ku screen bakithi. Yes. Sethule screen na. Sethule screen nje abantu bangiqhasa nebhizi. Kodwa ku Facebook ngoFikile Mlomo. Baningi ke oFikile Mlomo sengibatholile Facebook. Bazothola kanjani wena qobo ke manje? Mina ngazi ngizithini lento. Awuma. Kodwa uFikile Mlomo ke ngizothini. Ngisho isithombe futhi ngoba nabasithatha basithola basifake. Babe yimina angisazi nami ngizothini.
Kodwa ngikhona Facebook uFikile Mlomo, na ku Instagram uFikile Mlomo 7, na ku WhatsApp uFikile Mlomo yonke indawo. So kuba inhlanhla yakho uthi uthole the original uFikile Mlomo noma uthole ifake kaFikile Mlomo. So sesigoqa nje iphi ingoma ekufanele abalandeli bakho bayilindele ukuthi izophuma abazoyithozela kakhulu. Zotho kahle kahle. Yes. Ingoma esiplan ukuthi sinomandla siyikhiphe. Okay. For December balandeli baFikile Mlomo. Yes. Ngizobakhiphela igospel kodwa futhi eyiqomo. Oh, okay. It's in the title. It's in the title. Gospel eyiqomo ithi dokodo. Oh, dokodo. Leli Uhamba wedwa la Nkosi yami we. Nkosi yami. Ongiyazi lizo. Khulekela moya wami we. Uzoyithola indawo. Uyithola indawo. Hayi indawo. Uyithola indawo. Uhamba nobani lapho kule ngoma? Some DJ thizeni. Okay, so sizoza ngabe siphuma. Nizoza ngami siphuma idokodo. This gospel gqomo. And noma bathi gospel house. Oh, okay. Khona lokho. Bese kuba khona ke le yabo ke egospel le. It's in the title. Awukhona umphongolo. Oh, okay. Awukho nomphongolo. Ongandele sinyembeze ngisikhalile. Sosulwa nguwe Jehovah. Like it. Konke lokho sengikushila ngithi lengomqoqo yonke lento ukuthi Everything. Awukho nomphongolo mina engawulinganisa na ayikho nendlu. Enganele lenyimbi sengikhalile. Ngenxa yempilo. Kodwa umuntu ozomsula lezo inyembezi uJehova. Sibonge kakhulu ke babukeli beBlaqlife TV kade nibona nani sihleli noFikile Mlomo kuBlaqlife TV. Okwamele ukuthi ngikhumbuze ukuthi usubscribe, ulike, uphinde share la ngisho khona ngiyithanda kakhulu mina. Bye.